Awusithende. Yini lento oyenzayo futhi? Yini lento oyenzayo? Hmm? Yini lento oyenzayo? Yini lento oyenzayo? Yini lento oyenzayo? Yini lento oyenzayo? Hayi phela musukulwana Yini ushaye lento baba masizojeka. Yini lento oyenzayo? Sizojeka. Yini lento oyenzayo? Ngakuphinda Yini phela. lento Ngithe sizojeka. Yini lento oyenzayo? Ngithe Yini lento sizojeka. oyenzayo? Ushaya bangequphi? Yini ungezwa? Ushaya bangequphi? Ushaya wena. Ushaya bangequphi? Wageja, wageja. Ushaya bangequphi? Wageja. Kasipethu, Ya sina ngaphila. uyaphila wena? Mina ngiyaphila ukuthi nje ngihlisha umsebenzi kakhulu. Ngisakwazi. Ya ya ngichaza ukuthi umsebenzi mfethu mntanami ophambili. Ngenza kusasa lethu la. Manje umsebenzi wakho wenza ukuthi ungasangibingelela ngisho ungibingelela. Hawu Efonini. ngizothatha isikhathi ke ngibuya ngikhathele so ngizongena emafonini angisonganaso isikhathi yabo. Yazi ngibona mhlambe mhlambe nini? Ya next week Monday ngi off. Ha, Ya next week Monday ngi off. Kuleya nje. Sawubonana relax. Ngibona sengibuyisenzeni yazi? Sana. Hey Mogathi mfethu, Hey Zet, akuyabheda fana. bedani manje Zet. Unayo imali Mogathi? Anginayo. Athi yabo unayo imali, nami anginayo imali Mogathi. Ngeke Mogathi, uma sithola isipani mfethu, yabo ukuhlala kanje, ayabheda fana ngeke. Ifuna sesithole ngempela. Hayi hayi. Kuyabheda. Sinayo ngisho imali mfethu, uthenga ama-chips nje ishumi mfethu. Awasinalutho. Eku Hayi. blank. Eh, imali kuyaba manje umuntu oqhamukayo. Yena mangiyazi le moto. Awe sis, awuzelana phela. waze wangibiza yebo wabuhlungu bhuti wami. Sorry ke phela. Ukhuluma nawe phela. Exoxa iphansi indoda ayimele. Eh sisi wami ngibona usayihambela yabo ubuhle bakho. Bonga. Eh and kuyabanda yazi umuntu uma engasebe nentombi nje. Yabo. Ucela inamba yakho phela. Ufuna ukuyenzani inamba yami? Funa sikhulume yabo mase sengasakubo sengisekhaya. Sikhulumeni mhlawumbe. Mina into engiyikhuluma nawe mina. Sibe nje abangani yabo. Ngasho nje kanjalo. Ngayithola inamba yakho? Eh ungayithola. Ish, yazi ifoni yami angiyiphethe. Ngicela ukubhala efonini yakho-ke phela. Ungivulele naku-WhatsApp yabo. Funa uyifaka khona. Awuyina password. Ya ubayanda lo, bayanda lo. Ya ngiyabonga. Ngiyabonga, sungahamba. Nomsa nje ukuhlala nami? Hayi ngi-right. Ngiyekhaya. Hawu. Yes madoda, Yes. Yes, hamba kanjani? Kambali. hamba. Nazo nazo ke madoda ngihlezi nginibona madoda la kwenze njani? Nisebenzi nenzani bangaki madoda? Ayasebenza. Asisebenzi. Azini, ngisana ama CV. Umsebenzi ukhona. Hawu ngempela. Akhona. Hawu, ngempela? Ukhona Hawu. umsebenzi. Awu, Awu siwalungisa, siwalungisa. Ngiyalungisa ama CV nina. awu Nize kumina. siyabonga. Hawu. Ukhona umsebenzi bafowethu. Ngiyithanda into yokuhlala nje emgaqweni. Awu. Awu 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 siyabonga. siyabonga. Awu. Nazo nazo bafowethu, nisayo bafowethu. Ayo. Correct. Awu sawuthola umsebenzi. Awu, sesizoba nemali. Mogathi, masiqashe kusama CV mfethu. Ah okay. Hayi, funa salungise ngempela yabo. Yeah. Funa sazi ukuthola okuncane yabo. Azina sambe manje siwalungisa ama CV. Sambeni. Wow, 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 wow. The beautiness. Mm. Ish, ish, Eh ish. mabaye. Sure. Wenze njani? Ubalo. Ubona nansi intombi la. Engiyifunayo cabanga kade ngisengithole ngisho nanenamba yayo. Ufuna nentombazane? Yeah, and kuyabanda fana. Ngicabanga Ngicabanga yona. Ayi, ngingafuni ukukhetheka baba. Hayi, ngafuna ukhetheka. le ntombazane le iyawathanda amadoda. Iyawathanda amadoda. Sengiyibona iphuma endlini kawu-5 Namadoda. ngosuku olulodwa nabafana ababodwa. Ha. Ilokhu ha, ishintsha ha, abafana, ha. ishintsha abafana, ishintsha abafana. Uzokhetheka boy, le ntombazane le idla imali, angazi ngoba unamali. Izokhetha nje baba. Ijola nabantu abadala, yabo ungayiboni inhle kanje. Futhi ayikho yinhle ukuthi iyaphawula. Shiya nje phansi. Ey. Mabura hamba kanjani? Hamba kahle. Mabura ngicela usizo lakho phela. Ulwani usizo? Sacela nje ungiboleke imali. Imali. Yeah. 100 rand nje phela. Hayi ngiyakuzwa uma ufuna imali. Manje le mali uzoyikhokha ngani? Uzoyikhokha Mabura khululeka wena. Okay, ngiyakuzwa uma ngoba uhleli hleli uma yokali lapha wena. Awusebenzi, awenzi lutho. Wena into ongayenza uma unenamba yayo ungaletha inamba yayo lala mina ngiyokhulumela nayo ukuthi ayihlukane nawe phansi ngoba ngiyabona ukuthi uzohetheka. Ayi ngiyayiyeka mfana ngeke ithanda amadoda kanti. Sendela inamba yayo ku-WhatsApp khona ngizoyigiva kahle. Hayi khulenza ukusendela. Sendela manje ngikubone. Sendela. Yazi bo password yami. Yakho. Sendela. Yazini idelete kuwena. Idelete kumina. Idelete. Izokwenza ifoni yakho Sengidelsile. nakho. Asiluli asiluli inyawo nje. Ngaze ufuna ukwenzani ngani? Ukhohle le ntombazane. Khohlwa nje iyona. Asihambe uba ungidleli njalo. Angidleli. Mabura, yabo njengoba ngiboleka imali, ngifuna ukwenza i-CV, ngizokukhokhela imali yakho uma bese ngiholile Mabura. Okay. Manje uzobambelisa ngani? Eish, azini-ke Mabura, eyi. Ngicela ubambe ifoni yodwa yami-ke yabo. Ya. Ubambe yona-ke ukuze uzobona ukuthi uzoyikhokha imali yakho, ngeke ngibaleke Mabura. Okay, ngiyakuzwa-ke lapho, ngiyakuzwa impela. Ake ngishoyela endlini ubona. Eyi, angithembi naye lo. Hey, le ndoda le ifuna le ntombazane ngamaqhinga ngiyambona ingakho ethi angiyiyekile. Ngathi ngishaya shaya ngathi ngiyamdedela nje ukuthi ahambe yedwa ngifuna ukuhamba ngekhaya but ngishaya ngathi ngekhaya kahle kahle ya. Mase ngilandela wendoda. Mfethu iyabanda mfethu yazi kusekhaya mina mfethu eyi sorry mfethu ukuhambisa wedwa eyi. Vele nami bekhona la ngifuna ukuya khona eyi Khona la ufuna ukuya khona sure mfethu. Eyi, lo mshidi ufuna ushaya inhlombe nje. Ayi ngeke ngiyayithatha. Namanga vele bese ngisendelile. Yo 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 lesithombe lesi. Ah. Athi ngifonele. Hello. Eh sisi wami hey sicela ukuhlangana nawe la. Cha ungabuzi ukuthi uba nawe uzobona uma usufikile la. Ya nje ngila ekhoneni nje uma uqhamuka phezulu ngasemakwerekwereni. Awuzongifica khona la kumina. Ayi sure. Ayi nginayo la. Ayishela. Iyambi ingane. Kanti wena lo Sithende. Ya, futhi mina lo right. Ngi-right wena. Eyi, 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 ngiyaphila kodwa ngikho right. Indaba kwenzani? Eyi, into engihluphayo la mfethu yazi. Eh, Ngithi angikutshele nje namhlanje sikade ngangikufuna. Manje ngisaba ukutshela. Sekuyikole nje ukuthi inamba yakho ngikwazile ukuyithola. Uyithathephi inamba yami vele? Eyi, sobuye sixoxele Cha indaba endala. uyithathephi inamba yami ngoba phela ngikhumbuli mina nginike inamba yami. Eyi, inamba yakho. Sithende. Kwenzakalani la? Hayi sakhuluma nosisi. Ngikhuluma la. Uyangishela. Ngiyamshela. Uthena nje yona le ngane mina. Uthe ithanda amadoda amadala. Hawu. Lena, Wena ungibiza lena. Eh lena. Hayi bhuti, akuyona le ngane ongikhombise yona efonini. Iyona Sicela lena. uyibuke. Yayibo? Iyona lena. Akuyona. Le ayikufanele. Siswamaze icela inamba kuwena. Le usewayicela. ifanele Eh mina. yezwake, yezwake. Ungamnaki Iyona. ubhuti. Uthe ulala namadoda amadala wena. Hayi bo, Ngase Sithende. uthola leyo 5 yonke usolodwa. Hayi, ubhuti-ke azizwani naye sixabene. Hayi asixabeni kahle. Ngale usisi Mina wakhe ngisakufuna wena. ingakho ubhuti yabo. Kodwa mina ngifuna ukutshela ukuthi ngiyakuthanda. Okunye ayi angihlangani nakho. Awumona lo awenzayo. Imina engifuna kuqala. Yazini? Sicela ukhethe. Ngikhetha uSithende. Uzwile. Sungashiya ngothula. Nanja wena. Ungamnaki lo bhuti uyahlanya vele. Singayithatha i-walk? Ya singayithatha. Hayi bo uma ukephi kanti? Kuyozivalwe phela laphana. Hayi ngeke hayi. Othi imzamo uma uthi kanjani uzomshiya phela mina lo fana ayibo. Sure. Ukephi kanti? Mawugasi kumele sihambe phela ozikuvala laphana. Koze kuvalwe. Isikhathi sihambile phela manje wena, awu. Wena ngathi awukho serious nje wena. Yazi mfethu zikushiya-ke mina ngoba ungathi uyadlala wena zikushiya. Ngiyitholile imali mina. Hey nkabi yami subuya khona. Ah nkabi yami angisakwazi uphumaphi. Hey ngikhona nkabi yami. Hey la ngikhona uhlisha umsebenzi. Hey siphuma ngakhona siphuma Hey ngakhona. alikho la mahala nje. Alikho imali kuzinsuku ekushube ngempela phela nje xosheni nabantu bangaphandle. Obvious mathuba umsebenzi akhona. Nami ngisafuna ukufaka nje nawe khona. Gcwele umsebenzi lapha. Hayi impela. Uyapha nje wena? Asajika la esitolo. Isitolo. Ya Hayi ya. bafo, awusijeqa siqala siqala endlini so ngifuna isikhwama esinami nje khona esitolo yabo. Alright. Ah, phela hey isarani ikhona. Hey babe. Hey baba. Isarani ngawo. Kudlula nje ngawo. Yini ke? Le ntombi yakho nje. Ntombi yami. Eh. Ufana wenzani ntombi yami wena? Eh wenzani ntombi yami? Bafuna ngombe la. Ufana nje ntombi ntombi yami hey baba. Wenzani ntombi yami wena? Kade ngifuna ushela. Ufuna ushiya intombi yami? Mhm. Eh ngiyabuya ngo. Yabo ntombi ukusebenza. Hey bafana sesasifuna singathi ushiya intombi yami. Angazi kuba mina. Angishelanga ke ke. Ushilanga. Wenze kahle. Boy indaba ustress ngayo. Qopha kushaya ipani. Qophile. Ya intombi yami. Hayi le leyo. ngiqophile uthi ithatha usithende over mina. Eh? Ithatha Sende. usithende over Mo mina. send. Noma umfana, umngani wami omkhulu ebengimthemba. Uyephi lo mfana lo? Uthe leyo ngane iyafeba nje kakhulu kabi. Ima ho ho. Lo lo mfana lo umnganani? Hayi angazi ke ke. Hey Lo umnganani. lo mude nje ngathi kancula nje. Hayi loyo omunye. Oh. Unjani umnganani? Umkhulu ngomzimba umncane ngomzimba. Uthe ukuthi kuba isigoranyana. Eh? Bafo? Ngikuthanda. Samse khona. Asehle. Sambe singikhombise bafana lapha. Abo Sam. ngithola kabi. Ntombi yami phela le. Eh asamba she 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 she. Manje sithanda usho unayo intombi? Cha, nginganayo. Oh. Wena ubunayo umuntu otshelwa naye? Ya ukhona kodwa isikhathi akasanginiki. Ngasakunika isikhathi la uyasebenza uma ngasebenzi. Ungitshela ukuthi uyasebenza. Ya uyasebenza. We. futhi nje ukuthi Abo uyasebenza. kwenziwani la? Balo sebenzayo. Hawu Yazi ingasabuzo ukuba usenza. Uyabazi labo Kwenzakalani la? bhuti? ngiyabazi. Nangu umuntu wami engitshela naye lo ongasanginiki isikhathi. Usamthanda? Ebhuti, balo ngitshela lento usangithanda intombi yami. Ima, oh. le. Eh fo suka la. Susisandla sakho futhi oqala. Susisandla. Ngobani usiselani? Hawu. Usamthanda? Cha ntombazane uyithatha bo. Osuke la. Hayi Osuke la. uyithatha. Suke hle ngakushaya Hawu impama. Speed. Hamba nje hamba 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 hamba. hamba. Bambiza ba isandla lesi, sona isandla lesi. Leso. Eh sona sona isandla lesi. Itwenza Wena. abantu. Wena uthanda bafowethu wena nje. Wena. Awuthando awusho. Leso yini into obenza mfethu? Ngoba isikhathi sakho ngisasithola Speed. Shuthi ngawo nje manje mfethu usuthola umuntu omunye umuntu. Yazi iphala lokuthi sithola nalo. Heyi bengingakwazi-ke lokho ukuthi usithanda uyiphala. But ngachazela futhi naloko ukuthi mina mfethu umsebenzi uhlezi ubhizi ngenzela thina la sowu-two uhlezi right. But ngoba phela ngifuna ukukhuluma ukuthi ngiyakuthanda. Sengizokunika isikhathi sakho njalo. Noma ngithola i-day off ngikwazi ukunika ngeke ngibele ngilala. Yabo? Ngiyakuzwa. Yabo lo ngithembisa ngisaphinde kuyenza into yenzeka. Ngikusaphinde kwenzeke. Okay, ngiyakuthanda yazi. Nami ngiyakuthanda. Thanda kakhulu. Walele imbazi hlala njani zakufanele yazi. Ngikufake yona. Awukabuhlungu kanjena kodwa. Ke angekho nje nice. But usongifuna simi nice angithi? Okay, kusemsengene. Ngiyanyisa le jale. Nansi. Awusithande. Yini into oyenzayo mfethu? Yini into oyenzayo? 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 Hayi phela usulala ushaya phambi asizojeka. Yini into oyenzayo? Sizojeka. Yini into oyenzayo? Uyaphinda phela. Sesizojeka. Yini into oyenzayo? Yini into Sesizojeka. oyenzayo? Ushaya bani iquphu? Yini ungezwa? Ushaya bani iquphu? Ushaya wena. Ushaya bani iquphu? Wageja, wageja. Ushaya bani iquphu? Wageja. Yes. Yes. Ungijwayele kabi. Yes. Ungijwayele kabi. Yes. Yes. Yini into oyenzayo? Yini into oyenzayo? Yini into oyenzayo? Eh? Yini? 50.